Yebo, sanibonani. Unibingelelayo kusasenguyithula Sizwe kaNkabinde. Nginibingelela ngikhona lapha e-KQ Records of Salvation Studio. Njengokwesithembiso, it's Friday the 3rd of October, lapho sithembise khona ukuthi kena sizobe siphethe isivakashi esibaluleke ngendlela eyisimanga, uMr MCQ la, owaziwa kakhulu ngemisebenzi yakhe emihle yomculo, indoda ephusha kakhulu. Namhlanje sinethemba lokuthi sizoba nemnandi interview kanye naye, nikwazi ukuthi kena nimazi kangcono futhi nizwe kuyena ukuthi kena wenza ngani ukuthi kena abe ngumlilo ngalendlela ayiyona kuwo wonke umsebenzi awenzayo. Okay, sizothi nje go ahead, simnikeze ithuba ukuthi kena anibingelele, azazise bese anamukele. Mr MCQ, welcome to KQ Records of Salvation kwethu. Siyakwamukela, sithokoza kakhulu ukuba nawe namhlanje. Sanibonani, sanibonani. Ngibingelele wonke umuntu la kufika khona lo mbusazwe lo KQ Record eseFukrust eMpumalanga. Igama lami nguSiphesihle ngaMalinga, ngikhulele endaweni yasemakhaya, ngizale eTensini kwaMalinga esiphambanini, then ngasuka ngathanda umculo. 2011 cala wami ukuthanda ukucula vele, then suka ngezazi zempilo nangomhlaba samuva to Focrust 2019. Okay, vele kuwo lo nyaka esengubalile ohambayo, vele indaba zami zokucula sengiyithandile, sekunabantu mangilalela ko radio station since ngibuye emakhaya engithanda ukuthi engathi one day ngingafika ku level yakho. Ngibala ozakwe, oZolo, Duncan, oBig Zulu, o DJ DJ ba DJ Tira, ya, o DJ Tira, ngikhumbula kahle. So njengoba sebachazile, kwaze kwafika ukuthi nami ngifuna ukuthi ngizakhele igama, ngingene emculweni. Ayi, akubanga lula, kuningi. Ya, mfowethu, hayi, ngiyabonga kakhulu mfowethu ngencazelo yakho. Ngiyacabanga ukuthi ke usebenzisa ngendlela emangalisayo isikhathi ukuthi nje uvele nje uhlale nje odabeni nje, unabe kabanzi ngemvelaphi yakho nokuthi kena uqale kanjani umculo, okuyinto ebaluleke kakhulu leyo esicabanga ukuthi kena abantu abaningi kumele kube ukuthi kena uhambo abalivezayo, because abantu abaningi basikhombisa nje ukuthi kena sebakuphi, impilo imnandi kanjani, baphumelele kangakanani. Siyafuna ukwazi ukuthi kena basukaphi so that nalabo ababukela kubo.